Haleluya. Ngokukhulu ukuzithoba ngiyathanda ukubingelela, ngiyathanda ukubingelela, akasekho, ngiyathanda ukubingelela the visionary ye prayer summit, uProphetess Zandile Mazwi. Ngicela simshayele izandla ngegama lika Jesu. Ngokukhulu ukuzithoba ngiyathanda ukuba ngibingelele our first speaker, umpostoli uNogemane, ovule lo mhlangano wathi, "The systems have changed, change the location." Ngicela simshayele izandla ngegama lika Jesu. Ngiyathanda ukubingelela yena yedwa engishade naye, i-turbo charger yami, isitofu sami samalahle, i-gearbox yami, unkosikazi wami yena yedwa, uMamthi. Ngicela simshayele izandla ngegama lika Jesu. Ngiyathanda nokubingelela ubaba uBishop uZikhali. Ngicela nasim acknowledge. Ngicela ngenxa yesikhathi ngi-acknowledge bonke abafundisi abakhona, bonke abobishop abakhona, bonke abomamfundisi abakhona, yonke i-fivefold ministry. Ngicela bathi siba acknowledge, sibashayele izandla ngegama lika Jesu. Ngiyathanda ukubingelela abazalwane bonke ne-worship team isehla ngegama lika Jesu. Alibonga igama lenkosi. Ngicela utshele umakhelwane, ithi, "Makhelwane, isihloko somlayezo sithi we are reprogramming the earth." Ngicela uthi namhlanje sishintsha umhlaba. Tshela umakhelwane, sishintsha umhlaba. Lento ekubambile ayikho phezulu, lento ekubambile ayikho emaceleni, kodwa lento ekubambile isemhlabathini. Sizokhuluma nomhlabathi namhlanje. Tshela umakhelwane, makhi, sizokhuluma nomhlabathi wasekhaya, sizokhuluma nomhlabathi waseyilalini, sizokhuluma nomhlabathi wakwaNongoma, sizokhuluma nomhlabathi waseThekwini, sizokhuluma nomhlabathi waseMpumalanga. Sithi, mhlaba, mhlaba, lalela izwi likaJehova. Siyadeclare namhlanje izinto ezaboshwa, izinto ezagujelwa ngegama likaJesu, namhlanje siyakhululeka. Ngicela sihambe. Ngibone bengithanda ukufundelwa incwadi kaJeremiah 22 verse 29 and 30. Jeremiah 22 verse 29 and 30 ifundeka ngalendlela: "O land, O land, hear the word of the Lord." Ngicela uthi, mhlaba, mhlaba, izwa izwi likaJehova. Uverse 39 indaba: "This is what the Lord says. Record this man as if is childless, a man who will not prosper in his lifetime, for none of his offspring will prosper." Ngicela u-underline, ithi number 1, kuthiwa kukhonaya akayi kuphumelela. Number 2, akayi kuba nani? Nomntwana. Asambe ke siye kwabaseRoma, Romans chapter 8, Romans chapter 8 verse. Nation waits in eager the expectations for the sons of God to be revealed. Ngicela ukuthi namhlanje indalo, ngicela ukuthi makhe indalo ilindile amadodana kaNkulunkulu ukuthi abonakaliswe. La sifunda khona kuJeremiah, lithi iBhayibheli uNkulunkulu ukhuluma noJeremiah, ukhuluma ngoKhonaya. UKhonaya bekade inkosi. Lithi iBhayibheli uKhonaya kwabhalwa kwathiwa, "Jeremiah, tshela umhlaba." Akuthunywanga uJeremiah, kodwa kwathunywa umhlabathi ukuthi ubhale. Umhlabathi wathatha imessage wabhala. Kunezinto ezabhalwa ngathi, kunezinto ezaboshwa emhlabathini ngathi. Bathi ngegama likaJesu sizokhuluma nomhlaba, sithi, "Mhlaba, mhlaba, lalela izwi likaJehova." Kunezinto ezaboshwa, zavalelwa, zagujelwa emhlabathini, kwathiwa lo akayiphumelela, lo akayukuphakama. Kodwa ngizodeclara ngegama likaJesu waseNazaretha, sizokhansela, sizodiliza, sizoshabalalisa izinto ezabhalwe emhlabathini. Cela uthi, makhelwane, akuyi ngama-degrees onawo. Bakhona labafundileyo kodwa babanjiwe ngoba kunezinto ezabhalwa ngabo. Namhlanje siye Calvary, siyolanda igazi likaJesu, siyocima izinto ezabhalwa emhlabathini. Ngiyadeclara ngegama likaJesu, lo mhlabathi abawutshontshe egcekeni lakini bathi siyabavala, ngiyaprofetha namhlanje, okuboshwa la nasezulwini kuyaboshwa, okukhululwa la nasezulwini kuyakhululwa. Ngiyakhulula namhlanje, ngiyavula namhlanje, ngithi phakamani masango nani minyango yaphakade, nibonge inkosi yenkazimulo. Cela uhambe nami kuney'ndawo uthi uma ungena kuzo impumelelo ayikho, kwaba kwathatha umhlabathi wakhulunyiswa, kwathiwa kule ndawo akekho umuntu ozophakama. Kodwa ngizoprofetha nawe Nazareth, nawe Nazareth musodelelekile, inkosi yazalelwa khona. Ngicela utshele umakhelwane, makhelwane, sizokhansela namhlanje, sizocima namhlanje, sizobopha namhlanje. Lalela, lithi iBhayibheli, mhlaba bhala ukuthi ukhonaya akazukuba namntwana, two, akazukuphumelela. Ngithi ngegama likaJesu, ngiyahamba manje, ngiya kwi-courtroom of heaven, ngipresent ifile, ngipresent idocket, ngithi ngegazi likaJesu wonke amacala wethu acinyiwe emhlabeni, acinyiwe emoyeni, acinyiwe ushanda labahayanda. Lalela, lalela hlobo sami, khona abantu namhlanje la impilo zabo seyikufana ngoba siya kwi-courtroom of heaven, sithi ngegazi lakhe asihambi sodwa, sihamba ne-advocate. Le advocate ayigqoki ijazi elimnyama, le advocate iphethe amanxeba. Makathi uSathane uyasimangalela, iyaphakama i-advocate ithi ngemivimbo yami ikhamondosha-hayanda ilamakhoyande sikhathahaya. Ngizodeclara namhlanje sizochitha izinto ezabhalwe emhlabathini. Umhlaba, ngicela ukuthi umhlaba uyakhuluma. Ngiyahamba ngiya la kwagqitshwa khona inkaba kama inkaba yakho, kwathiwa le nkaba njengoba siyigubhela akayikuphumelela. Ngithi ngegama likaJesu, mathambo, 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 hlanganani! Lazaro, Lazaro, phuma! Ziyahlangana nengahlangana, ayavuka into ayigwatshiwa. Iyaprofetha phezu kwakho, umhlaba uzokurecognize. Lalela, namhlanje simethekwini, sizoprofetha, siqala khona ehlala nkosi kwanongoma, siyaprofetha, siyadlula siyePietermaritzburg, eMgungundlovu, kwi-legislature, siyaprofetha. Ngizodeclara namhlanje lo mhlaba obhalwa kwathiwa ngeke ube nemali, ngiyawukhansela lawo mazwi, ngiyawachitha lawo mazwi. Sanibonani mamillionaires, sanibonani mabillionaires, sanibonani matrillionaires. Mhlaba, mhlaba, delete izinto ezabhalwa ngami. Anginandaba, anginandaba ukuthi ubani wemfundisi owathatha inhlabathi yasebandleni wathi le bandla lizovalwa. I stand as a general in the spirit, ngithi kunokuthi livalwe lizokhula, kunokuthi liphele lizowanda, kunokuthi liheyebeshoneriatha. Ngiyaprofetha, there is no false prophet ongamelana nalento. Ungamqalekisa kanjani nogemane ebusiswa uJehova na? Mhlaba, mhlaba, khona abantu lana stadium impilo yakhe ayiphumeleli, kanti kwathatha umhlabathi wala unyathele khona. Ngiyaprofetha, noma bawufake endumbeni, noma bawufake emanzini, noma bawufake ey'ntabeni, ngithi ngegama likaJesu asikho isikhali esenzelwe wena esiyophumelela. They shall come as one man, but they shall scatter in seven ways. Saprofetha namhlanje, sibhodloza amabhodlela, sibhodloza umoya wamathuna, sibhodloza umoya wokubona izinto emaphupheni. I sanctify your earth. I bless your earth. I anoint your earth. Ngiyawugcoba umhlaba wakho, ngiyawuthambisa. Abanye la wathatha umhlaba wasegcekeni, wathiwa kulo muzi bama bangafunda bayogcina ngokubona isitifiketi silenga. Ngiyawubhidliza leyo moya, ngiyawuchitha leyo moya. Abasha bayawa nokuwa, neyinsizwa ziyaphela amandla, kodwa kwamathemba uJehova bayondisa njengokhosa. I prophesy, you shall soar like an eagle, you shall flow like an eagle. Yandeke bayatosika. I set an apostolic and prophetic. Ngiyadeclare. Cela uthi makhelwane, indaba isemhlabathini. Imali yakho bayiboleka kanti bayoyishuthela emhlabathini. Impahla yakho bayitshontshe efensini kanti bayoyifaka emathuneni. Ngamandla amvusa uJesu kwabafileyo siyakhululeka, siya phambili, siyalwa. Mandaka yahashahaya, ngisodeclara noma ngaba maphi ama-altar ababeke kuyo inhlabathi, ngishaya umthakathi ne-altar lakhe, ngishayelwa nawe namandla obumnyama. Ngithi ngegama likaJesu siyacima namhlanje, siphethe idokhetha, siyayipresenta in the courtroom of heaven. Ngiyalizwa izwi lithi your petition has been granted, isicelo senu sivunyiwe. Ngesikhathi sami umhlaba uyarekhoda, umhlaba ukhohlwa. Khona izinto ezakhulunywa ukhokho, zakhulunywa umkhulu, zakhulunywa ubabakho, mana with an anointing of the apostolic and prophetic, ngithi namhlanje siyawachitha lawo mazwi, siyawadestroya lawo mazwi, siyabashandana bahaya, siyawangcwaba lawo mazwi. Awuqalile umsebenzi empilweni yakho, uzowufeza. Singena la kuthiwa singeni khona. Sengivala, sengivala ikamandosha, ngikhulula into zakho. Dala udubula moyeni kanti sisemhlabathini, sigwaqile satha, siyahamba manje, hayi ngamandla, hayi ngempi, kodwa ngomoya kaJehova siyazikhulula, siyazireleasa. Amandeka ziyanda shakaya ilamakhotha yande ziyanda, siyazikhulula. Vumela prophetess, khona into engizwayo, ngizwa ama-property ayakhululeka, ngibona ama-title deed eza namagama abantu. Uyaphuma emqashweni, uyaphuma ebackroom, uyaphuma ekuhluphekeni. Lamagibhide wabonayo. You shall see. Hey, yabo shanda bahaya. Ngiyaprofetha, ngiyadeclare, sithi mhlaba hlanza konke. Hlanza konke. Siphethe igazi likaJesu. Siyacima. Kwathiwa abantwana bala bayofa bangafiki ku-40. Ngiyayicima leyo verdict. Ngingena ku-court law, ngithi you shall live and not die, you shall declare the works of the Lord. Ngimelana nomoya wamabhokisi amathuna, gujelwe wena kuyongena bona, umlilo basele wona kuyosha bona, imicibisholo ethunyelwa kuwe iyobuyela kibo. Ngicela uJesus. Sengivala oshama no mina ngiwuJohane umbhabhadisi, uYesu uJesu oBishop uSikhali lapha phansi. Bazalwa abasengoma 8 bathi imvelo iyabubula ukuvezwa kwamadodana kaNkulunkulu. Kuthiwa ini? Ngicela ukuthi imvelo shamahaya prophetess mazwi, siyambonga uNkulunkulu ngawe ukuthi le summit ingabi khona ngoJanuary, le summit ingabi khona ngoFebruary, le summit ingabi khona ngoMarch, kodwa le summit ibe ngoApril. Ngicela ningibalise January 1, February, March 4. Unumber 4 unumber we-creation. Iy'nkomo ziney'nyawo eziwu-4, izinja ziney'nyawo eziwu-4, amasizini awu-4, kune-summer, kune-spring, kune-autumn, kune-winter. Number 4. Ngisadeclare sikwi-fourth month. Asikhulume nemvelo, asitshele imvelo sesifikile, sesikhona, sizolatha into zethu, sizothatha amandla, sizolwa nesitha. Kungathi ngathi li phakanyisiwe ezulwini na ngaphansi. Liphakanyisiwe li. Ezulwini nangaphansi. Ngizokhuluma nomhlabathi. Tshela umakhelwane namhlanje nabakuthakatha ngenhlabathi bakufaka umoya wey'nyawo, iy'nyawo ziyahamba. Abatshontsha isitifiketi sakho basithela ngomhlabatha. Namhlanje siyasivumbula, sithi arise and shine, vuka ukhanya Jerusalema, ngoba inkazimulo yakho ifikile. Ngizodeclara namhlanje, ngizoprofetha namhlanje. Bengiza nenkemba yami, awushele phansi. Bengiza nenkemba yami, bayijikise airport, bathi it's a dangerous weapon. Wathi umoya ingcwele, ingani uphethe weapon kwibag yakho? This is a prayer shawl, ngiyayiweva. Sishaya la zavaleka khona, sikhulula la zaboshwa khona, sinqamula iy'bopho, sinqamula amandla obumnyama. Ilabakuyabashatanaha. Ilabashandalebahayatosheke. Ilamayandalabashakahaya. Ilabasiandekebayatokosha. Ilabababadiandakayanda. Uyanda. Iyanda namasho. Noma kwalahleka iy'cathulo zakho, siphethe inkemba. Noma kwavalwa igama lakho, siphethe inkemba. Noma baye enyangeni edulayo. This is a prophetic action. Ngiyaprofetha. Nangu uMoya oNgcwele la estadium. I am sensing a military angel. Ngibona izingilosi zempi ziyolanda into zakho, ziyocima la kwavaleka khona, ziyovula. Mhlaba, mhlaba, lalela. Ngifuna amahlanya kamoya angeke acabanga ukuthi bagqokile, abayofika ekhaya bathi igazi lemfa, igazi lemfa, igazi lemfa, igazi lemfana. Khuluma nalomhlaba owagqitshwa kuma-altar obumnyama today. Shukumundo saya sithi mhlaba, mhlaba, izwa izwi likaJehova. Mali yami labagubhele khona ngiyakubizwa. Ayayayayayayay, nangu uMoya oNgcwele ngitshela something. Uthi uMoya oNgcwele, before i-end time revival izoqala, imvuselelo yokugcina, masiphuma la kuyoqala i-financial revival. Khulula iy'mali zabantu, khulula ama-vehicle, iy'position zabantu, khulula ama-breakthroughs wabantu, khulula ama-destinies wabantu, khulula inkanyezi yakhe yatshontshwa, ayibuyele emasiswini, ayibuye. Hiyandeleke phayatosha yilabakhalayandakasaya, ayibuye ngegama likaJesu, asisa ngegama likaJesu. Ithi makhelwane, tonight and this afternoon umhlabathi uzongizwa. Sengivala, sengivala, ngizodeclare any sickness eyangena ngomhlabathi ngiyayichitha ngegama likaJesu. Any delay eyangena ngomhlabathi ngiyayihlakaza ngegama likaJesu. Any spirit se-opposition soqala into ungayiqedi ngenxa yomhlabatha, siyayihlakaza manje, siyayishabalalisa manje, siyayichitha manje by the divine order of heaven. Ngithi lapha nalapha nalapha, nawa lamandla, nawa lamandla, nawa lamandla, nawa lamandla today. Today sikhuluma nomhlabathi owatshela ukuthi wonke umuntu, mntwana omfana wale family, kumele ashona na 40, bayingashona na 40 kumele aphelele ejele. Ngizothi Clara Fontein ku-prayer summit 2026, Sathane, ngeke sizalele wena abantwana. Sathane, ngeke be pregnant for 9 months maqedana umthathe. Ngiyadeclara phezu kwakho. Sakho sinqamula izibopho esakhulunywa ngenhlabathi. Siyakhulula, siyadilivana, sithi ngegama likaJesu namhlanje. Wakhathayandasiyatha, siyalwa namhlanje. Umhlaba uzokwazi, umhlaba uzolazi iphimbo lakho, umhlaba uzokufeyivana la matho anyawo lakho anyathela khona, loyo mhlaba ungowakho. God bless you.